Ngengakhulisa intabanga welimi fula ngaze ngamthola uthando Ngengakhulisa intabanga welimi fula SMK Story ngixoxele nge-ex yami uthandeka sasingeve sithandana into yethi ngevincomeka ukushada kwakuyiphupho lethu ngithi lizofezeka kodwa Nkosi ngangingazi ngizogcina ngokuphoxeka sukele high school lapho saqala ukuthandana izinto zisihambela kahle sasingakaze saxabana we were there for each other every time umasidingana lalingakaze liphela usuku singazange sabonana sesifunda umatric ubusuku bonke sasingalali isibhizi sifunda then saphasa abajabula nabazali sekumele ngevasithi ekhaya bathi ayikho imali nami ngazama ukuhlanganisa ngaplayela amabhasari but akulunganga phela ekhaya silala SMK baba Kwenze njani? sithini atholanga baba indaba Indaba nibothini? yazi baba mfethu ngiyacabanga la salo mfethu as Father's Day iseduze ngiyacabanga ukuthi time ngizokuthengelana nanama solution mfethu Hayi lutho dog, wena wazi ithama lakho futhi wona likufunayo ngizowazi ngani mina. mfethu uthi time mfethu umuntu othanda ukuthatha lezi zinto phezulu amawale bolo ngizothi ngithengele perfume etshela ukuthi uyanuka ngibuza imibuzo eminingi Awusejeni yanti umuntu kanjani? noma mfethu yazi ngicabanga umkhipha zani Ya, nomthengele into ezimnandi like chocolate kanje. manje ngithengele usuthi yathi ngifuna umbulala ngoshukela Kodwa songazi lokhu uyiqhumisa ikhanda, waye ungavele dog umbhalele incwadi like Father's Day umtshela ukuthi umthanda kangana. ayibo incwadi uyangazijeza ukuthi ngibhala kanjani mina mfethu ngibhala kambi ingeke izomana ikhala eyibo Sekhohle ukuthi ubhala sengathi uyathimula amagama alingane elinye laphuma ngumuqi senjeni. ayibo isunehaba phela manje Awu serious uyi-right incwadi yabona nobona umculele dog. ngimculele ayi Father's Day akaculela nanini ibirthday yakhe yini Oh konje. buka phela mfethu SMK afethu ungidenta ngemali phela Hayi ande ngifuna nikhokhi mina. awu mfethu yazalo mfethu ngifuna ukwenza into ebaluleke kangakanani Ninandile ezenye imali nenjwa nodwa. Bese nifuna into eziserious nifuna ukwenza ngeyami imali. Hayi lutho dog hayi. awu mfethu awukahle gasi sengaze ngilahle wena Ufuna malini andeni? 500 500 imali engaka. awu imali encane kanjena Mincane pho dog wanganayo wena. ayiningi phela zani Oh andeni iningi misuka ngakwena kodwa misiza ngimene encane. Awusho dog ongibalansisa. Ngubani hlezi ningifuna imali lekuthiwa ngaphunyela uRaf yena. awu SMK yasho ukuthi kufanele uRaf zani Okay asenze kanje naka asenze idini. Ngizonginika uma uzonginika usisi wakho. ayibona nawu umuntu engihlanyela Vele ngivele ngafuni. ngaze ngathola ithemba lami Sweet my love chocolate ngambona udaliwe ithake lihle Sweet my love chocolate ngambona udaliwe ithake lihle uyathela ngabanjani uDongo ukusukela namhlanje ngiyawuyeka umjolo Right katantam isakazo la. Zonke masangivashele. Hawu kahle andise musi ngenza umuntu omubi angithi yazi sihleze siphambana noma ngifikile. Angane no phone nisho noma ufikile. Well, it wouldn't be a surprise now would it? Kodwa na yonke into kuhlezi kumele kube surprise nje it surprise. Hi Phela, you know what they say, never let them know your next move. Oh. Izwana phela sebenza imisniki. Yes. So what have you been up to while I was gone? Ngiyaqagela nje ukuthi mhlawumbe usuyajima ngoba phela wena bengingikubona ukude kanje. Lithoke ntombi. Oh, uyasebenzisa ngala sitolo nje. Hani nawe yazi ukuthi lama holiday manje asesivalene izitolo abantu bahambile phela bavashile. Ngathayisha indaba yamaholiday kodwa yabona uthatha amaningi kangakanani lamaholiday. Yebo. Nami kade ngiyibuza nje bethi lama holiday awani because thina kade sisafunda lama holiday bengekho nje mangaka. Hey, bayo, yazi sebengenza ukubuyela esikoleni nami ngikhumbula nje ikhathi zamaholiday.
Hey, ungasayikhuluma indaba yesikole nje mina ngiyiboni ngibuye esikoleni hayi ngeke angiyiboni. Ngigqoke uniform. Bhala ama-homework, othi lokho babeziceba nawe nosibani olutho lana banga njalo ngebreak. asayikhuluma indaba yalabo wena. Oh, mina ngikhumbula ngaleso sikhathi babehlezi beziphelezela njalo uma usuhamba qede bajike futhi ngapha kona bagibela i-staff transport njalo. Function babe-useful bona labayo. Unlike aya kazuphi vele yena washonaphi? Hey, angifuni ngimazekile ukuthi ashonaphi. Kodwa ungeve-useful efana ne-transport. Ikhulume-ke le yayena waye-useful kwi-transport but nje kanami ngiyayisusa ngifuna nokosamatekisi. Le nto kuthanda izinto. Hayi bona imali phela wemngane. Hayi kodwa-ke ngisajwayele imali la wemngane. Yazi uma ujwayele imali futhi abakhona bangidlala kakhulu. Hayi ngeke futhi lalela kumele bafanele ongitshela ngibuyele nto ethanda Umuntu akasakwazi ukuvakasha nje njenganasidingo. phela wena ngiyakwazi. Awuvele nje ufike phakathi nonyaka. Fika ngoDisemba wena nakhona sesho ukuthi nakho selifikile-ke igoli. Awusoningi ngegoli futhi manje. Hayi khona mase uphaqazelayo uphaqa bakho abakhulu befile. Wema hayi chef. Hayi guys uba wathapha bakhulu. What if istyle sabo ukuthi bangalingani? Angiphathi mase bagqokile imcondo. Ngiyakutshela. Ngiphinde ngibagqoke. Mawukuthi kanti nisenhlekisa ngani? Shothi noma ningcoma nizinja nami. Ukuze uma kuthiwa uze nenye. Suke kushiwo wena-ke mntama. Ngisho ukuthi nisuke nibukisa ngani ebantwini. Sanibona ukuthi sabahle. Yebo. Sacela ngesikhathi sakho. Seku-4:20. Hayi ngoba suyikhiphela ifoni cofa inamba yakho. Hayi sesikhuluma kahle efonini. Efonini kanjani manje ngoba ngingangilala? Ngizothi talente-ke mase school. Bye bye. Ngizobashela ngencwadi nina abafana bangala. Kodwa imqomeke mngane. Yazi ngabe ikhaphulelayo kanjani? Kakhulu right makutheni bakucabanga nje silinga omuntu sesiyajola sewusebhizi ukubonana nephepha-ke manje. Hayi nge-right. Awathola abafana naye. Uyayazi wishishi. Hayibo ngeke. Hayibo. Hayi cute couple yangu nje makwenza njani? Hayi ngiyakwazi. Ya khona ngomzisini leyo. Mina sambe ngingazifika abantu. Ya. Sikhamise inyama.